Halala senbongela, halala, halala senbongela, halala, halala senbongela, halala, halala senbongela, ithi halala, halala senbongela, halala, halala senbongela, halala, halala senbongela, halala, halala senbongela. Intenhle iyasetshenzelwa, intenhle iyasetshenzelwa, intenhle iyasetshenzelwa, intenhle iyasetshenzelwa. Oh hey madoda, hayi cha kulungile. Ngenhlonipho umphathi wohlelo Mfokatshatu Ugodo Khathide, ngiyabingelela mfowethu, ngibingelele itafula lami Mbonvu Ngcukumane, ngibingelele uGwazela umuntu kaBongwa wambonga wazona umlomo, ngibingelele umfokambambo Mageza, ngibingelele amagoso onke, ngibingelele abacosheli bezindaba bonke odadewethu abakhona ngokuhlukahlukana kwezikhundla zabo. Sanibonani. Ayi ithi ngabankulu ingazekeki, ngizongithuthumela mangabe ingoma ikhula ngalolu hlobo. Mhlambe kuzofanele ukuthi itafula lami silibonge ngaphezulu kokulibonga. Isizathu ukuthi mawuyoshela intombi ngelinye ilanga ikuthela ngamanzi, ngelinye ilanga iyakunxaphela, ngelinye ilanga iyakwethuka. Kodwa mayisiqomile bayakikiza bonke abantu ihlobo nomndeni, abazi ubunzima osuke ubhekene nawo. Engithi lezi zesheli ezishela intombi mazikhuluma ngengoma zihlangana namagama anzima, amanye ngeke basitshele wona njengoba bahleli etafuleni. Cela sibashayeleni ihlobo. Ngangazi mina mangigida ngigidiswa uphuzumeleko uphuza ubisi umfokaNxumalo igoso lami engqonyaneni esiphungo ukuthi ingoma njengento eyayideleleke kangaka ingahamba izifike la. Ngangazi mangigidiswa ufihla siyahala umfokadladla ematheni kwaNongoma ukuthi ingoma ingase ifike la. Ngangazi mangigidiswa umfokantuli ubaba uJohn Thethi umfokantuli unozibeka wentombi evume ngoLesihlanu ngomgqibelo la ithatha isoka wasala noculo lithatha udadewabo usebenzile wanika abantu abakhe ebhisini kwaMnqawe zonke mahlalela mkhuzeni njengekafula shumi lentombi ezona ngephuzeni londa ngoba zamncisha impahla umpasha uzinqa zimbimbi ngoba udonise bashaya izandla bemzini bathi sibone elikhulu ngoba sibone into zomkhwenyana ingophamlandi ithole likavimbane mdlali shaya kamgwaleni phesha kwemfolozi. Umshayeli ngoma esibayeni esikhulu eDenver uze wakhiwa umduma khande zalo kwasikhakhana esiphiva ngama30 opondo bayihalela ogadi nabakwadladla bathi imali yensizwa bengazange bewuhlalele phansi umthetho sisekelo. Umqole kwemali encane ozuka nosheleni bayithatha abakwadladla bayoyidlela eJipi. Ayi bafowethu sasishawa thina ngemvubu eDenver, sasishawa thina eDeepkloof sishayela ingoma nje ushawe. Ngangike ngisho ngithi ngeviki elizayo ngiye ngomeni shayiwe nemvimbi angiyi, kodwa into ayifika ibe isimanga masihleze endlini ehostela kusho umuntu waseBackville, kusho waseMsinga, kusho waseNquthu, kusho waseNkandla athi bafana chithani ibandla asidleni siyobuka amahlabathi noNongoma phansi. Bese uthi umbuzo bayobuka bani ngoba bayobuka thina. Uvela ubona ukuthi angishone khona. Bafowethu okwenziwe ingoma kukhulu. Abantu abagida ingoma imvamisa yabo bayawazi amakhaya, bakhile emakhaya. Abantu abagida ingoma bayithumela imali ekhaya ukuthi imizi ngawe. Abantu abagida ingoma baphathekile. Ngeke uzwe kuthiwa umuntu ogida ingoma akabonakala eGoli eThekwini ulahlekile. Ngoba kuwumsebenzi wabaphathi namagoso ukuthi isosha elithile asiliboni. Kuphunywa umkhankaso kuyiwe emamoshwali kuyobhekwa mangabe ngatholakala ukuthi uphi. Namhlanje mawungaphuma emamoshwali khona abantu abangaziwa
bezalwe emakhaya ukubukela phansi into efana nengoma. Awulahleki mangabe ugida ingoma ngoba amasosha nabaphathi namagosonke ahlalazi ukuthi ubani uhlala kuphi, ubani uhlala kuphi. Singabala kuze kube kuningi angazi kube ngaki umsebenzi wengoma. Abantu abagida ingoma bayazi ukuthi kufanele ngelinye ilanga bashele baqonywe baganwe. Ufakazi nanti iNkosi uSigwebo nabanye. Ngicela umsebenzi wengoma mkhulu bengifisa amagosonke noshayela ihlombe ngesizathu esithi baholi bami ayikho into enzima njengokuhola ingoma. Sishunqiselwa izinto ezahlukene masizelwe emakhaya. Imsangano nemiduma yethu ayifani kodwa wena kuthiwa mana phambi kwalabo bantu. Mabe ngakutshela uSigwebo bekutshela uNgcolosi bekutshela uGadla bekutshela uMweli izinto esibhekana nazo ungakhala ngelinye ilanga udikile. Mangabe ungakwazi ukuphatha ingoma ungakufundanga ungakuncelanga. Yikho makuholwa ingoma ngakuhlekwa. Yikho makuholwa ingoma kusinekwa. Ngoba waba nesikhathi sokuhleka ngeke kuze kuqale nokuthi kugidwe. Uyothi ubiza lo wena nomunye shuli nomunye ayile. Kodwa kufuneka isandla sakho siqine sibe nomthetho. Lokho ke sikufunde kwabadala abasiholayo. Mweli ngikwawakho mfowethu. Nami ingoma ngisamangela ukuthi kwenzakalani. Angayikholwa lento eseyithathwe yabekwa khona. Bafowethu ngizonibhanqa nonke ngabhandelinye ngithi imina lokhu kusho ukuthi ukhalo enanilelekilo lwabazali benu kwawo ukhalo olwahlanzekile. Ukube lwangcolile ngaba nikwazi ukuthi nithathe isizwe sakithi nizoveza obala into eyayibukelwa phansi engathi yihlazo kangaka niyibeke obala bashayeleni ihlombe abaholi bethu. Lamahloni engabe niwaqede ngani, lokwesaba engabe niqede ngani. Umuntu uyesaba ukuphumela obala ngento akayiyona. Umuntu uyakusaba ukuhlekwa. Umuntu ufuna lo line ekuthiwa hayi into esesitayileni nansi. Manje ngeke sihlale lezi insizwa siswela amazwi okunibonga ngoba igama lokubonga liyahlupha linama alphabet nje angafike naseshumini amancane kodwa sibonga ngaphezulu kokubonga kunina bafowethu uNkulunkulu aze anibusise. Kodwa ke lenkulumo Gwazela ethi cha ngizwile ubekile umbomvu ngakhuliswa kahle mina ngahlukanisa isihosha nemfula konke njengoba engathi uhlulekile la ugeje khona entombeni sizocela usithengele usinyaka. Bayazi uGadla noSigwebo mawuhlulwe intombi ehostel insizwa uthengelani usinyaka ukhipha ibhadi angithi naye kwaGwazela kufuneka akhiphe ibhadi asithengele usinyaka sidle sizinsizwa uxosha ibhadi bese uthi ke usuke eshaya intombi sonke ke sizinsizwa usishaya ngesipho asithengele inhlanje. Enjalo nje indaba bafowethu nisibuyisela ubuthina lobe nisibuyisela kubona. Besifanelekile sihlele ethinini njengofishi sisodwa. Lento ingafuni ukuphuma lento eyithina kodwa namhlanje nesikhiphela obala. Bengizothi ngicela ethimbeni lami ngiphinde ngibonge esigabeni sabantu besibhuda. Esigabeni sondoni. Lentombi nayo kanti kunini uNdoni uMandunakazi ngicela simshayeleni ihlombe. Ukuma nje kubantu besifazane kanye nabanye ngeyedwa bayibambe kanjena izikhulu into yabo ngoba bayacindezeleka vele ngeke sikufihle. Siyabonga kakhulu Ndoni isibindi sakho Ntombi sithanda kakhulu. Ngelinye ilanga semiyojabula mina kulezi insuku ngoba siyalakha sikubulali baholi bami. Ndoni makukhona umuntu oshaya ijiji nje lezi ntombi zakho kufanele phela ivukele yanto eyayikhona Sigwebo yayicelebratewa ivalue yejiji Tshatugodo engqonyaneni mangabe ushaya ijiji wakushaya isigubhu nophondo kucelebratewa ukuthi kuyinsizwa yakwabani uqonywe ijiji. Namhlanje asekho lezo zinto. Wakuhlonishwa ivalue yentombi makuyiqhikiza wakushawa uphondo hayi isigubhu. Uyawuzwa umehluko?
ubuhlalu beqhikiza babungefani nobetshitshi. Obeqhikiza kwakuyiqabane elilwandle, obetshitshi ubuhlalu obumhlophe. Ehamba kanjalo ngoba yonke into inemithetho nemigomo yayo. Akumele kwenziwe nje impilo engahlukanisi ihlobo nobusika. Zonke izinto zihamba ngokuhlukana kwazo empilweni. Ngingakahlali phansi ngikhulekela ukuthi baholi bami ama-category mahle ngijabule kakhulu. Ngiyabuke mazushaya zubekile selumnandi udwendwe ekhathide. Makufika lesi sigaba sekuthiwa kuyamelelwa. Usukume nje indoda nje ebukeka ingahloniphekile. Angazi ngiyacela baholi bami ngigoqa ngamadolo. Ngicela angazi noma nizongedela noma sokubheka kokuzayo abameleli. Laba babuza ukuthi uyamthanda na? Usukuma indoda esindwa abantu. Uyibona inamahlona ayinakho ukuzethemba. Nangendlela ebukeka ngayo, nangendlela egqoke ngayo. Ubaba nje uthathwe nje ubaba nje. Abanye bayamhahabuza nje. Abamhloniphi kodwa bathe lo msebenzi wakhe. Hey mana yenza ukuthi hey ubuzibuza ukuthi ubaba kabani lo thathwa kanje. Phawunikelwa lo msebenzi mayizothethiswa kanje. Ngicela leyo ndawana siyibheke okunye nokunye mayisaqhubeka into enhle kanje esifisa ukuthi zonke izinto zivuke. Zonke izinto eziwukuthina sizibeke obala. Njoba ngithi kufanele sizwe manje ukuthi umfoko abantu ushaya itshitshi la kwabani. Sihambe nathi masingaye indawo sigwebo siyoshaya isigodi. Ukuthi kulapha kusiphi isigodi kuseshowe kusobuka kuyafana kusemahlabathini. Sibuyisa le yanto. Intombi mayiqomile kwangafakwa phansi kwamatafula kwakumidukela imhlophe. Kodwa kwahambe kwangathi lezo zinto izinto zabantu aba-uncivilized, izinto zama-barbarians, izinto zabantu abangahloniphekile, abangafundile, abangazi ukuthi benzani. Asibuyiseni bonke ukuthina izwe lizobuyela endaweni yalo ngoba uNkulunkulu nanka amadoda uwabekile nazi izazi tjatha ezayiphuma kuphi eMpumalanga. Nazi uyithumela uNkulunkulu ukuba zizovusa ukuthina sibe nesibindi siveze lezi zinto obala. Nanka ama-categories siyajabula sibona isigeke. Sibona omama lapha bemvunulo ihlobo sibabiza kanjalo ngakithi. Kuyasijabulisa konke lokho. Ukuthi akusuke kungadlalwa lapha. Kuyasetshenzwa ubuthina lobuyana. Shayelani ihlombe National Ingoma Awards. uNkulunkulu anibusise. Vele mawuphila uphila ngaphansi kwamagama khona kodwa ngoba engani phela vele amagama esiphila phansi kwawo lawo siyoze sihambe emhlabeni kulokwathiwa awu vele phela engani kodwa phela siphila phansi kwawo. Kodwa abaholi bami ningakunaki lokho. Sicela niye phambili ngoba nithunywe mhlambe ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha. Ushaka kashayeki ngoba kwakuyinkosi yasemashobeni. Uthe abafazi bakaNomgabi betebula behleze emlovini. Bathi ushaka kubusa kabankosi kanti lapha khona ayakunethezeka. Inkomo ekhala emthonjaneni zonke izizwe zizwile ukulila kwasibumba isizwe asingasihlakazi. Ngiyathobeka kakhulu.